bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi ku-channel yami ehamba phambili iRadio Nkezo. Kanti-ke mina ngiveze kuntuthu ngakhumalo bathi ilasibona amakomenti. Mawuthi usemosha lekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu kulesi niphathele indaba ezibuhlungu, indaba ezingekho zinhle bafethu ethinta laphana ukudlula emhlabeni komunye wabasakazi wesiteshi ezihamba phambili laphana uKhozi FM. Kunensizwa uMpho madonsela sekusabalala indaba ezokuthi idlulile emhlabeni. Abantu abaningi bebazibuza impela baziphendula inkundleni zokuxhumana ukuthi kwenzakaleni ke laphana, abanye ebangayikhola laphana kwazise zijwayelekile inkulumo efana lezi sokusukela laphana kusaziwayo ukuthiwa bashonile. Kodwa enye insizwa laphana sekhaya kubo kaMpho madonsela ekuthiwa uba umncane wakhe lapha nifike yaziqinisekisa izindaba zokuthi uMpho madonsela usedlulile emhlabeni. Ke nokho esigcine singakakutholi ukuthi mhlambe yiphi imbangela edala ukuthi insizwa ize iswele. Kodwa nje nathi eyizo lezi ehamba phambili esitholayo ezenzeke ngale usuku esiphuma kulo okungosuku lwakuthanga. Bafethu izindaba ezibuhlungu kakhulu ethinta impela ukudlula kwabasakazi abasebancane endemeni yezokusakaza nokwabasakazi abantu abaningi ababukela kubo abayisibonelo esihle emphakathini. Kodwa nje akuke singakwenza mangabe uNkulunkulu esevumile nentando yakhe. Nathi nje bafethu siRadio Nkezo dlulisa amazi okudumala laphana namazwi enduduzo emndenini nasebanganini bakaMpho madonsela. Nje sithi rest in peace insizwenye, rest in peace, uhambe kahle. Bafethu izona indaba ezihamba phambili namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare ukuyikhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi, nginithanda.